Welcome to Ngobotonten Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us grow. Hey, tada. This is Ngobotonten Shop I channel. You are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Durban City North. Kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Bayigama lakho buya kuphi? Busisiwe Mbatha, ngibuya eVanderbilt. Yeah, what's your take on the game today? Ibona kanjani game namhlanje? Chiefs ne? Chiefs ihlezi disappoint. Ne? But namhlanje sibonisile ukuthi Chiefs yakudala ibuyile. Ibuyile ne? Yini edala ukuthi Chiefs yakudala ibuyile? Sizo continue kuwina. And ngifuna ukuthi kusasa esikolweni ngifuna ukuhlakana namabhakane ngifuna ukubatshela ukuthi thina sibuyile bona abancane izolo badroyile izolo siwelele nepirate team encane nje thina yabo nina nishayile le team encane so and then i-message yakho to abadlali bakho ithini njengoba bewinile namhlanje? Siyabonga but kodwa sifuna amagoli amaningi. Okay, siyabonga kakhulu. Ubani i-favorite player yakho ku-Chiefs? Mfundo Vilakazi. Okay, awumnikeza i-message yakhe lapho. Mfundo ngiyabonga namhlanje wena oyenzeli winning goal. Sohlezi sikuthanda manje. Number 1. Thank you so much. Siyabonga.